Intatheli yezindaba ze-SABC uSimphiwe Makhanya ukwashabalala eMnambithi. Makhanya awusilandise ngokwenzekayo njengamanje. Izakhamuzi zaseNingizimu Afrika nomhlaba wonkana ziyaqhubeka ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini kaProfessor uShabalala ekulandela ke ukudlula kwakhe emhlabeni izolo. Sike sabona ke nomakhelwane befika lapha eMnambithi ekhaya ukuzodlulisa amazwi enduduzo baphinde babhonge emswaneni. Kepha njengamanje asisamukele okhulumela umndeni umnumzane uNkosinathi Shabalala. Baba uShabalala sikubingelele sikwamukele endabeni bese siyabuza ukuthi ngakuleli qophelo lamanje njengomndeni isimo sinjani nje. Ngibonge kakhulu ngithi nje isimo sishintshile kuloko besikwazi ngoba phela kuvela into ebesingayilindele noma kona bese sibona ukuthi siyaphuma siyangena ezibhedlela kodwa besingakasimukeli noma besingakasilindeli lesimo. But siyajabula ukuthi umhlaba wonke nomakhelwane basinikeza amazwi asiduduzayo. Siyacela ukuthi ke impela basisize ngoba asiyasizakala kakhulu ngalokududuzeka. Mshengu sibakho lesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu baba. Ukhulumela ke umndeni lo Nkosinathi Mshengu wesichazela ukuthi njengomndeni sebesiqinisekisile ukuthi ubaba uProfessor uShabalala uzokufihlwa ngomhla ka 22 kulempela sonto ezayo. Angibuyisela intambo kwenegoli.